Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanjalo like i-video bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sibhekela ke nje ama-transfer rumors kwi-Betway Premiership, sokubhekela lapha kwezimnyama i-Orlando Pirates ke sibheke nje ukuthi Orlando Pirates ngabe ke ikuziphi izinhlelo mayelana ke newindi laphaya ngenyanga kaJanuwari. Orlando Pirates ke okuvela njengamanje kuthiwa ke Orlando Pirates ayiliphonsile ithawula ngomdlali ogijima as i-right back laphaya kweqembu lePolokwane City, uphinde ke futhi ke abe umdlali weBafana Bafana laphaya uThabang Maduduzi. Orlando Pirates ke sekunesikhathi ke side imfuna lo mdlali ke singabala ke isizini ka-2023-2024 impela ke Orlando Pirates ke ayimfuna kanjalo futhi ke nesizini ka-2024-2025 Orlando Pirates ke ayimfuna, kodwa ke lo mdlali yagcine ingamtholanga. Okuvela njengamanje kuthiwa ke Orlando Pirates namanje isayi-approacha iPolokwane City ifuna uThabang Maduduzi. Sekusethenini ke ingxoxo zabo ngabe ke zihamba kanjani ke mayihambe kahle mhlambe ke Orlando Pirates ngewindi lama-transfers ngoJanuwari singayibona isayina uThabang Maduduzi from iPolokwane City. Ke iyona update engiyiphethe ke njengamanje. Like i-video, usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.